Ngane nje voice hlanganisela Ngisakuthanda ngiyakutshela nje. Ingane kuphela sihlanganisela. Ngawuhlale phansi mfethu. Angifuni mfethu ukuthi Ndifuna ngixelele phambi kwakho. Ndifuna umali phambi kwakho angixelele ngixela wena. Ngoba akaze ngixeba ngandithandi mina. Namhlanje uzongixela emakhamereni. Undibizela yonke kodwa uyasho nje. Akaze ngixelele uzongixelela emakhamereni. Hayi sikona uzozwa kahle uzani sakuthanda. Why ungixelela ngendlini? Ubungeke ungilalele nje. Ungeke wena ukwazi ungibizele endlini. Ngozongixelela into ngixelayo. Ubungeke ukwazi ungibizele endlini. Ubungeke ulalele nje. Bengilalela ukuthini? Uqala nini bamnandi ukumamela? Uqala nini bantu kumamela? Uqala nini kusukela nini? Sesikade senza umntwana. Okokuqala nje wandihlukanisa nomntombami. Uqale nje kondawo. Angibambanga ngikani phela. Ngibamba ngantoni wandihlukanisa nomntombami. Uyaphinda uzomzalisa umntwana. Uzongishiya ngoba uthi anizosibhedwa niyaxolana sothandana ikanti phela. Okay sis. Okay, asikhulumeni ihleli phansi. Asikhulumeni ihleli phansi. Asikhulumeni ihleli phansi. Ngiyacela phela. Asikhulumeni ihleli phansi. Uyaxoxa. Sis, inkinga yakho ungafuni ukudedela ubafi ngoba Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, sanibonani ninjani? Igama lami nginguDlala Matifane and I am the next big thing in South. Mawukuthi uyaqala ukubukela namhlanje show yakho siyibiza ngokuthi silungise umjolo. Kanti le channel yakho umjolo show. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel to abangani bakhe ihlobo zakho. Na wonke nje umuntu ofuna ukuthi azi ngathi. Mase iqala le show amakhanda siwabhekisa phansi sisho ngazilinye. uNkulunkulu kaMatifane sihawukele. Mase nje njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle, zibe mhlophe nesikhamisa umjolo. Mhlambe nawe nenkinga ezisinto umjolo simele njengamanje uthi umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Ake sihambe ke siyobona ukuthi inkinga zanamhlanje zihamba kanjani nanokuthi kephi lapho kumele silungise khona sibangene. Igama lami ngumthokozisi wakwaLanga ngiqhamuka endaweni yaseMtumba. Ngibhalele lolu hlelo ngenxa yokuthi ngifisa abangilekelele phakathi kwami nomuntu engizwana naye inkinga esinazo. Lo hlelo silungisa umjolo siphinde sikubingelele bese siyakwamukela futhi kwi-episode yanamhlanje yohlelo lakho silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show. Before nje siqale ishow yakho, let me remind you ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo. Eceleni kwami khona usisesinaye njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi kungani la ohlelweni, si-check nje nesimo somjolo wakhe ngoba phela sibhalelwe umfowethu othi yazini ngifuna ningilandele udadewethu nimbeke la khona izinto engifuna ukuthi siyikhulume sisobabili. Dadewethu sawubona? Uyaphila kuhle. Ngiyaphila dadewethu kunjani? Ngiyaphila. I know, ngi-right. Gama lami nguDlala Matifane, usisesinaye namhlanje ubani? Anelisa Jawoji. Anelisa. Hayi. Kwangathi uthukile. You even shaking. Anithukanga. Awuthukanga. Just like Okay, no, ku-right. Siyajabula kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje ohlelweni. Ulana-ke namhlanje ngoba khona insizwa ibiza ngumthokozisi. Ungathi-ke umthokozisi wakho down there. I mean umthokozisi wakho. So uyamazi umthokozisi? Ewe ndiyamazi. Umazi kanjani? Utata womntana. Utata womntwana. So mawuthi utata womntwana nje kuphela noma nisana? Utata womntana siyathandana nje. Niyathandana. Yonke into ihamba kahle futhi. Into nje ihamba kahle kumnandi. Umuntu right futhi. Mhlawumbe mawukuthi usakhumbula nje i-relationship yenu inesikhathi esingakanani? Uma kuwukuthi uyazinaka izinto ezikanjalo noma ungasho ukuthi ayisekuyisikhathi eside noma hayi no ukuthi wathi efika nje wabe ngimithisa but sahamba kahle. Hayi kona side noma singesidanga kodwa siside isikhathi esithandayo. Umuntu onjani personality yakhe? Umuntu right. Umuntu onothando futhi right. Onoma ophansi. Yabona into njalo. Yeah. Ongayithandi into embi. Okay. So mengabe nina nobabili niba nezinkinga nixazulula kanjani? Niyahlala phansi nikhuluma ukuthi u1 no2 no3 wrong noma mhlawumbe kuba ukuthi each and every time niba nezinkinga nilanda umunye umuntu azongenelela ezinkingeni zenu? Siyazilungisa nje into zethu. Silungisa nje sibe right. Okay. Kushuthi iyaqala ukwenzeka lento ukuthi akubize lehlangalaleni uzokhuluma indaba zakho. Uyayiqala. But uready ukuthi umuzi ufuna ukuthini kuwena? Ready futhi. No ready. Ngoba ngokwakho kushuthi yonke into ihamba kahle aninayo inkinga. Hayi uyazwela ke mbukeli uAnelisa ngokwakhe
i-relationship yabo iqondile ayinayo inkinga. Uyaxakeka nje ukuthi umthokozise umbizelani la nanokuthi ufuna ukuthini kuyena. Kodwa-ke wena ungayindawo ngoba sizothola nje maduze, ngeke kuphele u-15 minutes singatholanga ukuthi uzeleni la nanokuthi sizolungisa kephi. Hlala la ukhona, yithemba lami nami siyokulandela umthokozisi simbeke la sizwe ukuthi indaba yabo ihamba kanjani. Mfowethu, ukahle mntakababa? Hayi, ngiyancenga mfowethu. Ungincengile mfethu wathi angikulandele isithandwa sakho ngisibeke la kunezinto ofuna ukuthi uyixoxe nazo. Ngasilanda mfethu, ngathi sathi mengabe sifika la savele sakhombisa ukujabula kakhulu mfethu ngezinto nje ngendlela izinto eziyizona kwi-relationship yenu. Uhappy, ujabulile, akayiboni into errong, uyayibuza uyayiphendula ukuthi kungani umlethe la cause leyo hlelo lo lithi silungisa umjolo. Yena inkinga akayiboni. Wakuveza futhi nanokuthi ninaye umntwana okhona kodwa ayikho inkinga yena ayibonayo kwi-relationship. Mfowethu, khuluma nami. Yini le kwenze wazi wabona ukuthi bhalela ishow ulethe umama la uzokhuluma naye? Okwenze ngabhalela ishow futhi usisi lo mina naye kahle kahle asisathandana. Uyangidida-ke manje. Into engihlanganisile mina naye ingane sesahlukana. Senahlukana? Awuphinde asisathandani mina. Ngixelele awungeke lafa ngeke ngixelele siyathandana asisathandani mina. Siyathandana into esihlanganisile mina nawe ngibizele wena lo siyathandana umxelela ungayishiyo ndawo siyathandana nosisi ngimbizela ukuthi ngizomncoma ukuthi ave right qhubeka okuyisona sizathu esenze ngabhalela la ekhaya ukuthi ubona bonke abantu besifazane engihlangana nabo uyabalwisa uyabashaya uyabaxosha empilweni amangazi inkinga yabo ngoba phela mina naye asisathandani. Awuthi kubona bonke abantu awuthi kubona bonke abantu besifazane nani kwesibona nange ngathola intombi wena uvula uyishaya uthola intombi uthoka umphofu uyithoka umonyala usisonke hayi ngicela ima uthi uthola intoni mangintoni uhlangana napho wena ndihlangana nantoni mama wena uyaphambana wena awuyaphambana. Okay ngicela sikhulumeni kahle la khona sizolungisa ngani njengoba ula mfethu ufuna kulungele inkinga okuyona ngoba uthi inkinga kangani. Dadewethu ubafo wakutshela ukuthi akasakufuni kangani? Angixelezanga ngixele baba Bafo ukazi usho ukuthi awusamfuni? ngamtshela ngazi dilwelani pha emantombazaneni uthintshanisa amantombazane dilwelani ngoba ngisakuthandi kutheni ungixelela andiyazi ngakutshela nje nto ntazi awusandithandi kusho ukuthi wawuphuzile. Okay shuthi uma ungazi bani ngiyaphuza shuthi xa usithi wena awusandithandi asiqhubeke sithandane ngolu lwami ngisakudingi wena ngisakudingi right awukwazi asikwazi into nje mina nawe esihlanganisile ingane mfethu ngicela uyatsho nawe into esihlanganisile sisazohlangana ingane phela asisathandani anganisele thina somabini sinomntwana sinomntwana kusho lutho sihlanganiswe ingane uthando alusekho luphelile uthando lwami ngoku uthi amshiya umntwana mina niyangiconfuse. sikhulise kahle ingane kodwa noma thandana mina nawe sithandana Okay ubafo uveza ukuthi uyamlwisa each and every time ethola intombi uyamlwisa okusho ukuthi uyazi ukuthi ubafo uyaqonya masulwela lo ukuthi uqonyiwe lo uyaqonywa phambi kwami akandihloniphi kulwa kanjani sesingasathandani ngoba sihlanganisile ingane nihlala ndawonye nobafo? Cha asithandawonye kodwa useduze uhlala eca kwami namantombazane athandanayo ngoba intombazane la eca kwami kwamakhelwane wokumntu uthi ngicinga kanjani uyasho nje ukuthi anisathandani? siyathandana uyaxoka ukhuluma iphutha njengoba ngichaza ngasathandana ngiyaqala ngalo xa liphelile qale ngaba liphelile ingane nje vo esihlanganisile ngisakuthandi ngiyakutshela nje ingane kuphela esihlanganisile. Uhlale phansi mfethu angifuni mfethu ukuthi ndifuna ngixelele phambi kwami ndifuna umali phambi kwakhe angixele into engixela wena ngoba akaze angixeba ngandithandi namhlanje uzongixela emakhamereni undibizela yonke kodwa uyasho nje akaze angixele uzongixelela emakhamereni sikhona uzozwa kahle uthi angisakuthathi why ungangixelela ngendlini ubungeke ungilalele nje wena ukwazi ungibizele endlini ngozongixelela into ungixelayo ubungeke ukwazi ungibizele endlini ubungeke ulalele nje bengiyendelela ukuthini uqala nini bamnandi kumamela uqala nini bantu kumamela awuzwa qala nini kusukela nini sesingaze senze umntwana
okokuqala nje wandihlukanisa nomntombami siqale nje kondawo angibambanga ngenkani phela ngibamba ngantoni wandihlukanisa nomntombami uyaphinda uzomzalisa umntwana uzondishiya ngoba uthi anizosibhedwa mina uyaxoxana sothandana yikani phela Okay sis. Okay, asikhulumeni sihleli phansi. Asikhulumeni sihleli phansi. Asikhulumeni sihleli phansi. Ngiyacela phela. Asikhulumeni sihleli phansi. uyaxoxa Sis, inkinga yakho ungafuni ukudedela ubafi ngoba wakubreak usho njalo ngani Ewe. wakuzalisa. ewe So manje usefuna ukukushiya undishiya kanjani so inkinga ileyo. undishiyelani ayonkinga ndiyamthanda nawe uyandithanda futhi ndiyamazi hayi bangisakuthanda uyaxoka uyandithanda Nangu nje uyasho ukuthi asakufuni. ndiyamthanda mna ndithini ke ngoku ndithini wandiyamthanda Akayithandi nje manje into mna yenzayo. ndiyamthanda uyaxoka uyandinga Sengazi ubafo enze protection order ke manje Enzele ba? enzele wena ukuthi usuke Ayikho eduze kwakhe. i-protection ezowenza La mantombazane olwa nawo ulwelani nawo. ndisazowabhonya futhi mayisawashaya phambi mayiseza nawo phambi kwam ayikho-ke lento mayiseza nawo phambi kwam ayikho-ke lento oyishoyo ufundela yokwakhona uzondenzani Ngicela uhlale phansi sis. Ngicela uhlale phansi. kahle uzondenzani uyaqoqa wena uzondithanda wena suka bhuti suka Ngicela uhlale phansi. wena uzondithanda nyani uyaxoka shela uyaxoka Yabo lo bhodi lo uyalwa manje ngicela uhlale ngifuna sikhulumeni kahle zabantu abadala. ngekani uyaxoka uyandifuna uzondifuna ke umntwana uthini komntwana ingane soyikhulisa kahle andihlangani ukuthi siyikhulisa sihlukene funa siyikhulisa angazi kuphi ofuna ukuthi uyaphambana Okay sis. Ubafo akasafuna ukuthandana nawe. Kodwa he's willing ukuthi nikhulise ingane nobabili. Uzoyenza yonke into ekuthiwa yenziwe emntwaneni kodwa wena njengobaby mama wazi ukuthi anisathandani. Ucela ukuthi umyeke aphile impilo yakhe ngokukhululeka. Angathi njalo mengabe ethola umuntu wena uyamlwisa. Njalo mengabe efuna ukuqala impilo entsha wena uyamlwisa. Akasakufuni. akasandifuni Akasakufuni. Uthi mandithini ke Uright wena. kuba nempilo yakho ayikho impilo engizoqhubana nayo ngaphandle kwakho Okay mfethu yini yenza ungamfuni usisi mhlambe angithola isizathu khona akufuna impela ukubiza nangosisi cabanga sathandana phambilini ube nomkhuba ukuthi njalo hlala lokho ecofa ifoni yami angiyithandi loo nto leyo athatha ifoni yami lokho ecofa efunda wonke ama-message ebuka inamba zabantu ukuthi nginenamba kabani angazi ukuthi udlala ngoba phela ifoni yami uhlanganaphi wena ifoni yami ufihlane uyayibona inkinga ufihlane mina ngingena efonini yakhe mina bengangena efonini yakhe angazi ukuthi yini inkinga yakhe inkinga yami yani andifuna ukubona uba wenzani efonini uhlanganaphi ifoni yami akuyona yethu yami ngoba iyekeleni yami wayicofa obese ucofa amafoni sobabini usaphi yakho usaphi amafoni ngoba bengayidinge yakho ngizobe ngidingela kwami yami angifuni ukwazi umtholo wakho yazi bafethu nobabili nikhulile nibadala ninomntwana so anenze lento isebenze for the sake of umntwana yabo nenze lento isebenze niyeke lento eniyenzayo but umntwana nikwazi ukumnakekela simple akukwazi sisi ukuthi wena ushelo angizwanga awukwazi ukuthi awushelo angiyashala vele kodwa ndibafuni ngenxa bandithandayo uzondixela into Manje ndikamereni namhlanje uyaqala ukutshela namhlanje uyandiyisa cha usukumela bani wena usukumela bani ngizobamba usisi ngoba umncane sis hayi sisi hlala phansi sis hlala phansi dadewethu ngicela uhlale phansi ukuthi ngiyacela uqhafaza ba uqhafaza wena ungijwayela ngabe ungilandela ufunani mina ukuthi angiyisa inkinga yakho hlala phansi mfethu usuka le ingoba uzongibukisa amakhamera ngoba pho ulale mhlawumbe wena uzowalalela ngoba mina ngulalela uzongibukisa amakhamera pho khona uzozwa hayi mina nawe isakuthi sobona ulungile ufuna umama sobona sazongibona kahle hawu bafethu khona phakathi kwami nawe kulungileke ndiyabona kodwa seyabona nje mina angisakuthandi uyaxoka kodwa uzikwazi intombi zakho ngizozibhonya ayikho lento hlangana nawe hamba ndiyayibhonya akhohlwa hlangana nawe hamba ndiyayibhonya yazi bengihloniphe ngoba uma wengane ngeke ukuthi umhloniphe njani ndiyakuhlonipha ngizokushaya ngempela ke Uzoshaya ba? uzoshaya uzoshaya mna ndishaya intombi yakho isifebezi zakho hamba nazo uzobona ngikushaya bafethu kodwa dadewethu-ke manje ngisho wathi uyaforsa-ke yabo ngisho wathi uforsa kangakanani ukuthi ayikho i-relationship ongayakha nalo muntu move on nempilo
ubone ukuthi wenze njani, naye ubafa abone ukuthi wenze njani. Because le relationship yeni sekucacile ukuthi into engekho. Phela nathi la kwisho silungisa into ekhona, sikwazi ukulungisa into engekho. Yabo. Wena ngokubuka nje kwakho ngendlela akhuluma ngayo ubafa usakuthanda. Imtshele mfethu, imtshele uphume kuyena. Azongixela emakhamereni kodwa bhuti. Mfethu, angisakuthandi. Emakhamereni pho. Angisadingi. Emakhamereni. Mina nawe sohlanganiswa ingane nje. Mana Why kungamtsheli umtshela manje? Cha mfethu, ziningi izinto ebezenzeka, ziningi futhi So okay, naye lo akalaleli. That's why ngithatha isinqumo sokuthi ngize la mina khona ngizokuthi ningilekelele. Okay. Ngoba ngikhuluma naye mina hayi akangizwi. So wena bafo uvela decide ukuthi umziba uzange umtshela ukuthi awumfuni umzibile kushuthi. Futhi mfethu singabeka ngaloko sithanda izibili. Yabona ukuthi kumziba kwakho kumshiye nalento ethi Uyandlela. usamthanda mhlambe noma khona into esazoyilungisa. Ikude. Kusazolunga sekuphelile. Kuzolunga. Kuphelile. Kuzolunga. Into ezosihlanganisa ingane yamathandana ayisekho. Awukazi ungixelele kodwa. Ayisekho. Andithi mhlawumbe ungishela weza kuma uzongixelela. Wayehloko bokuzongixela nabo uze emakhamereni uhloko ungixelela endlini umsebe usandala. Aliphelanga sothanana ngolwami. Hayi ayikho. Uyaxoka ke la. Asakudingi. Sizosebenzisa olwami ke lakho maliphelile. Isingane nje kahle. Kodwa sesiyazi ukuthi mabe sekufosiwe ayisebenzi leyo nto. Like uyakwazi ukubona umuntu ongamthandi nawe umuntu ongakufuni nomuntu yabo uyakwazi ukubona. Sobona phambili. So senze njani ke, where do we go from here? Yasazi kodwa sobona phambili. Hayi mina ngakolami iside sengiright ngisamdingi angithathi. Nawe lami Ngimile futhi sengithanda. lapha angijiki. Sesumthanda kanjani umuntu ongasafuni? Tatomdam. Ndithini ungamthanda hayibo bhuti? Awunantombi na wena? Awu ngingenayi mina lana. Uyangena ngoba uyazifaka. Ngiyaqala Ngoba tatomdam lo ndithini ke ndiyakutatomdam ngekani? Utatomntamkho uqeda ukusho manje ukuthi akasakufuni. Kulungile. Mina sengiyakutshela ngolwami kaloku engandifuni nje. Ingxakho ayikho lapha. Uyayibona ukuthi into engibhekene nayo. Ngeke. Sizoyibona sodibana endlini. Njengoba umbona njengahlonipho kwawena. Ahloniphi nje nayo sicela sakhe. Ubani komfana ongamela lento? Nguwe lo uzoyimela Hayi qo. ayikho. Awuzoyimela. Mhlawumbe ungiqala wathi uzoyimela uzoyimela. Watsho nje sawuphezu kwamathi sawuzundlahla undlahla kanjani namhlanje? Hayi angisadingi manje sengiright ngawo hayi. Uyaqoqa. Wawutheni uzongixela wangixelela ula. Uthini kanti mephezu kwakho? Wathi nje ephezu kwami hefuze lethi ngeke ngilahle uyaxona ngeke undilahlekela namhlanje. Ungivumeli indlela ngifuzela. Savumelana. Musuka ngathi ngakubamba ngenkani. Ngime ndathi nje Wonga enjoy wena. ngilahle. Wonga enjoy lento sasiyenza wena. Uyaqoqa. Okay, yizini azisho mephezu kwakho lo mfana angayifezi manje. Wangitshena nje bangeke nilahle. Namhlanje uzondilahle emakhamereni. Manje nje lasho ngathi nje ngambamba ngenkani kanti Zange undibambe ngekani kodwa wangixelela wathi nje sawuzondilahle. Namhlanje ndodala undilahle. Okay, kodwa bafethu ekugcineni kufanele lento nihambela elungile. Because ekugcineni singayenza lento ibumdlalo siloya sithi intontoni ekugcineni kumele sihambe kodwa ilungile. Like for real. Because awukwazi ngempela ukuthanda umuntu ongasenandaba nawe. Uzokukhombisa nangezenzo. Uzoloko wenzani umlandela umchase. Mesuke kubizela amaphoyisa uzothini? Kudala eqalile wenza ejula phambi kwami. Ejula nomakhelwane. Wena lo nto yakujabulisa wena. Engijabulisa ndiyabetha qha. Uzobetha kuze kube nini? Udabele lento. Wagcina nini ukubethwa nje down there? Ngoba ubethwa uyena kanti kumele ubethe. Ubethelani? Unguya moshile. Ngisho phela ukuthi akujabulisa wagcina nini? Angijabulisi kaloku ujabulisa yabona yabo. Uzozuba i-virgin. Kodwa anandaba. Vele wayingithole ngi-virgin vele. Kodwa phela manje akusadingi. Sekuphelele. Akusho ukuthi uzathi usayi-virgin. Phelele phela manje akusadingi. Ubekela phambili. Ngizabe ngizothandana nawe yonke isefana nawe uze nawe la thandane nawe. Ayikho into enjalo. Okay, into eyifunayo ukuthi akutholele indoda efana naye. Like exactly like this. Webhuti yami uzawuthi lwakaphilile ekhanda okwayizona into enjalo emhlabeni. Uyakhula lo. Awuzoza naye. Mawuthi uyandala mangabe uhluleka vele kuye kuze kuwe. Ngikwami phela ntatomntami nje. Hayi angisoze ngabuyela kuwena wena. Uyaxoka uzobuyela. Hayi angisoze kwenzela. Sadingi impilo nami. Awundidingi. Kusho ukuthini mawuthi awundidingi? Ngisakuthanda. Azenze njani akufakele i-protection order? Afakele ba. Afakele wena. Because yonke esizoyenza phela leyo manje. Ngoba awufuni ukumlalela methi akakufuni. Lo mfethu loke eqalile uyasho ukuthi akakufuni. Uthi akangifuni.
Ingxaki ngikayiva kahle. Yazi lokhu Uzoyizwa kanjani? Kungcono bekuthiwa into okangixelela ngaphambili. Angikayiva nje kahle. Bejola kuphela engangixelela. Ukunikezile ama-signs angani wakuziba wangazibeka. Sengangishela ngama-signs lo muntu wangishela straight weza kumngqozo. Ngaqhele eduze ngakhombisa ukuthi angisamdingi. Bathi bethena Kumele ubone lapho ukuthi angisathandi. Ngaqhele uzobuze kumuye hayi emakhamera uzongixela endlini. Hayi ngicelayo. Ngoba wona uzowalalela ngoba mina ngilalela. Hayi amakhamera ndingene. Okay sis. Mengabe ekhuluma nawe eceleni uzokwazi ukuthi umlalele Ekhuluma naba? nawe. Siyokhuluma endlini lapho. Cha, ngifuna ukuthi manje sicishe la makhamera sikhulume akwale mengabe sekwalile masuyam mesuka lapho semaphoyiseni akutholela i-protection order iphele Ngizongumva xa ngaba etho. Hayi phambi kwalo naye lo bhuti naye ngoba naye ukwakhe yangiphazamisa mina ngicela suke naye ecaleni. Nawe futhi. ngisuke ngiphi manje mina Usuke sithethe sobabili. Sasilele sobabili nje. Okay bafu mtshe Usondele eca kwakhe. okay asisuke mfethu ukhuluma Nesithethe sibhekane kanje. Ngoba kuyacaca le ntombazana ayilaleli. Awuthi ngiyiphindeleke futhi. Angisakufuni. Esusa isigora phambi kwakhe. Angisakufuni. hlala okay hlala phansi ke mfethu hlala useshilo ke sisu sakho Ngifuna susa isigora. Sasingekho isigora mhlawumbe ngishela. Kunjena kamuzwa Sasingekho. akalaleli. Mina ngifuna nje abeyedwa njengoba izile yedwa. Engahambi ngitshona nobhuti wakhe, wayengahambi ngitshona nesihlobo sakhe. Isigora ngisazi lesona. Mina kodwa nawe hayi phelile. Iphelile. Akusazobuya ke. Hayi phelile. Sis. Bafu angiqale ngawe mfethu lesinqumo sithathayo uzimisele ngaso ukuthi usisa usamfuni Izimisele. ungenza noma yini ukuthi abone ukuthi awusamfuni Noma yini. mengingathi asifuke siye police station siyokwenza i-protection order ngeke uzobe nankinga Ngeke ngibe nanke ngoba ngisamdingi ngempela ngoba ngicanga ngisamfuni. Sisi uphuma ngisamfuni. Uyaxoxa. sisi uphuma with peace noma ufuna size siye senze izinto manje zibe serious noma uyamyeka umfana ngokuthula Ngiyamyaka kanjani? Uyaka kanjani? shuthi awumyeki Umuntu omthandayo umyaka kanjani? akakuthandi yena njena akakuthandi sikwenzela i-protection order akasizwe ngawo Okay. Xa ngaba ethi yena uyangiyeka nithi nizoletha protection order. Okay ngiyavuma. Kodwa nje ngicela into eyi-1 ayeke le nto yakho ukuhamba namantombazane phambi kwami. Phela ukwazi Phambi ukulala kwendlu sathandani. Adlule namantombazane phambi kwami akandihloniphe nomntana umama omntakhe nje okokuqala andihloniphe. Mangabe engenamoto njengoba akanamoto vele uhamba ngeenyawo azama uqasha imoto abathatha ama-Uber athini akwazi ukuyama nentombi zakhe endlini angalanga ney'febe zakhe akahambe nazo kodwa hayi phambi kwami lento ayenza phambi okay uyavuma ukuthi akaqhubeke nempilo kodwa akuhloniphe angenza izinto phambi kwakho nengane yakho for the sake of umntwana hayi wena asinandaba nawe wena sesizokwenzela ingane cha mina ngiwumlomo wamfowethu umfowethu unendaba nosisi cha unendaba nengane angani Nginendaba nengane for the sake of umntwana uzoyizwa lento ayishoyo umhlonipha angani kodwa hayi ukuthi uzobe uhlonipha yena uhlonipha ingane yeah hayi yena ngisamfuni. hlonipha ingane hayi wena ngisho ungajola phambi kwethu asinandaba nawe wena ngisho ungashela lo mfana owenza lo hlelo kuthiwa usilungisa umjolo manje ngeke lo mfana azabe nankinga nawe akanandaba ngisho ungaqoma ucameraman la ngeke azabe nandaba hayi nihlangene ngami futhi ngixelelene ngami ngiqale ngaxelana cha angithi ubafu ngishoko banixelelene nina nobabili ngami kanjani yonke le nto niyithethayo niyayazi mina ngiyaqala ukumbona ubafu namhlanje ngifuna ukukhuluma naye ngoba ungitshelile ukuthi wena umuntu onjani uthi ngumuntu onjani umuntu onje wafika waba nje ngempela nabanjani awuziboni wena uthi unjani andiziboni mina ndizibona ndi-right awuziboni wena uthi unjani uright wena ukuba right lokho uthi umuntu umethi akakufuni wena uthi uyamfuna ngenkani umfunani umfunani umuntu ongakufuni umfunani hayi bo sisi hayi bo kuba kutheni hayi bo futhi wena bhuti sengikhona-ke manje I'm here ngikhona ngifakwe yini nakalapha ngingenaphi ngingena la ngifakwe umfowethu nangu ngeke ngivume mina ubafa ngeke ngivume ubafa axhaphazeke mina ngenxa yakho ungafuni ukwaliwa wena ufuna ukwaliwa kanjani usevumile nje why uthi yini ungasho ukuthi ukuxhaphaza kanjani wena ubungamxhaphazi wena awunamaphutha wena yini pho yenza kushiya ubafa yini yenza ubafa kushiya lajola noba Sukhohliwe. lajola nobani Sukhohliwe wena. Sukhohliwe.
Okay, walala nomngani nami Uthi usindibele uthini? ntwana Uthi uzokwenza ntoni? ngizofeza amahlazo phela ade ngisingawagqibi walala nomngani nami sindibele loo nto leyo Andibanga. beyisingayigqiba loo nto sengiyayivezayo manje walala nomngani nami Kwabe sekuthini? ngoba Ha sekuthini ha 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 Kwabe sekuthini? ha. Balochaza ibo. wena phela umele uchaze wena walala naye wena umele uchaze Kwabe sekuthini awukwenzelani mfana? kona lokho Kwabe sekuthini wena umele mfana? uchaze wena umele uchaze wena umele uchaze Awu kodwa nawe-ke nawe uyilwelelani into ongasayifuni uyilwelelani Ukwalala kwakhe imakwalala kwakhe naye ngoba kutheni? Yinto enayidodwa nilale naye. angikwazi Kutheni ungazibuzi bani wayengolala naye indoda ukhona? so uyavuma ukuthi wena Why wafela ungazibuzi wena umbuzo? Suthi ayikho khona nto ishota ngayo. Shushu Lento ndolala naye indoda ukhona uphila ngoba kutheni? uyakufebe kwakho umntu usifebe wena Mina isifebe Usifebe wena. ungaphuma intombi Usifebe ingaphuma wena. intombi yambe ofeba khona la ishota hlala phansi walala nomngani nami hlala phansi angisamfuni lo Awu udlala nomngane wakho. ngicela nangisikiniso Hlala phansi. walala nomngane ithi usalala naye manje usalala naye namanje ha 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 usalala naye namanje sikayeki saqhubeka pho yini ungafuni ukuhlukana nomfowethu ukubhizi udle nomngane wakhe ndiyamthanda ndathanda hayibo yayizwaka namuzwaka sisaqhubeka yezwa ukuthi inkunzi malanga esifebe lo nondini lwalona ave mnandi dodo umngane wakho, muntu shayela. udodo ave mnandi umngane wakho. wenzani manje yena mfethu usilwelelani akantwana bhuta umyekini neze le nto afuna ukuyenza yenzela lento iqhela kuyenza ebantwini uzondibona kakuhle hayi wena sisaba yenza le nto iqhela ukuyenza kodwa mntakama ume kahle kanje uyafeba ndifethisa nguye Unondindwa, ngakufebe ngokungafebi phela ungeneli sefetile kade Yonke into emnandi ngoba unekanele. ngoba uma wengane yami Wena. kodwa ngoba uyayiveza uthi ubani udodi lo sazoqhubeka nomngane wakho ke siyiqala kulungile kodwa sakufuni qhubekana sakufuna sakudinga empilweni yami umngane wakho ave right sakudinga wena sakufuni ave mnandi kulungile hayi phela kulungile bafethu hayi ubafo somlekelelo ukuthi lo sisasuke eduze kwakhe sobona nathi ukuthi kanjani kodwa i-protection order izoba khona uma ukuthi lesifebe lesi lo sisi lo uzondibiza ngesifebe kube yiphutha kube yiphutha yisifebe mina cha kube yiphutha futhi ufundisukele wena uthe ulale nomngane uthanda indaba zakho selikubonile uthe wena ulale nangalo bhuti sesomeca kwamba kwethu kanti into engxaki yakho subscribe lapho ulike uphinde ushare i-channel yakho Umjolo Show siyabonga ukuthi usibukile namhlanje isibindi esingaka ulale nomngane omnganakho umnandi ezokuthini umathile manje pho umfuna umuntu omathile Ngiyamthanda. mina nami ngimathile Andivanga uthi kutheni ngitheke la lento yenzayo ngiyandiyeka la ingekayiyeki la yenzayo othi ngizwe nami ngizwa kuthiwa Uva uyafaka ntoni? hawu ngifuna ukufaka Ufaka yini ntoni? ufake nato Akutheni? Ngifakisa umngane wakhe hayi wena ayinabani nami ngumngane nje angisibenzisa awuyena umngane nomfethu wakhe Ha? wena okuthi uwekhamera umngane Awu wakhamera lo-ke kahle. umngane wakhe na awukahle Umngane lalela Ngimncomele umqabane khohlwa ubafu uyamhetha mina ungihethi mina Umhetha ukuhetha? la eThekwini kunendawo eziningi kabi zo-250 Kutheni? asambe sekhona Kutheni? Asambe Uphithisa- sekhona. umathile naye bukana yekela asambe sukambela sukuma asambe sukuma ndifuna ndibone Sukuma. ndifuna uxela indaba zakhe ezamkhipha ecaweni senivalile lapha ngani usubscribe lapho ulike ushare i-channel yakho Umjolo Show siyahamba-ke mama kani ngikhuluma nawe nje awukahle bhuti yazi ngiphatha stress nani hleli ne-stress ndalo noma izinto awufuna ukuyikhuluma phambi Daliwe kwamakhamera mna phambi kwakho andithi ubonile ngoba ngoba wenza izinto uzongiqhela ke mawuthi nzisifebe kalona mina ngifuna ukududuza ngifuna ukududuza ngiduduza ukuthini kwami wena waliwe njengamanje angani Daliwe kodwa mina ukhona nginalo-ke umngane liyasebenza wakho uzoqhubeka lisebenza nje nje umngane wakho uzokwenza lento ebengayenzi heyi foko fambe kumngane wakhe ndiyakuya vele ngoku mandisuka apha hayi bafethu hayi nani kanti anivali ngani wayi ningawavala amakhamera senginitshela athathu sivalani amakhamera aniwavali yini inkinga yenu aniwazi umsebenzi wenu okuvala amakhamera sekumele kuze wonke manje umuntu usile ngane yangiqophe yanikahleni heyi valani lapho vala lapho JP valiwe lapho hayi manje kufanele kuze bonke abantu ukuthi yangiqophe hayi wakahle la anivale bafethu heyi hayi kodwa nawe ngikathiwa intombi yendawo cabanga intombi yendawo yangigabha manje nja yami
uzoba strong. Ciao.